Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uclick leyo bell for ama notification. Ngiphethe ke la indaba ezimnandi, indaba ezokuthokozisa. UMzansi Magic usivezele nje indaba ezimnandi ezithi ke Izingane Zesthembu useason 2 uyeza ngayo ke lapha inyanga kaMeyi. Baveze ukuthi useason 2 uzoqala ke nge-5 May and ke uzodlala ngama Sunday ngawo ke lapha u7 ebusuku. If ukhumbula kahle ku season 1 ubudlala ke Tuesday ngo8 ebusuku, kodwa ke izinto yishintshile ke njengamanje useason 2 sobuka ke Sunday. Abantu bakhombisa ukujabulela useason 1 weingane zesithembu, ama views akhona ephezulu and futhi ke wawuhlezi utrenda. Wawumnandi useason 1 weingane zesithembu, iningi drama yayenzeka noma yenzeka abanye abantu bakhala ukuthi ke why le show ifocusa kakhulu kuMpumelelo nezintombi zakhe, kodwa ke nje ngaphandle kwalokho ezinye izinto zazi right, kuningi nje okwajabulisa abalandeli. Njengamanje kusadlala useason 7 wothando nesithembu, abawuthokozela kakhulu ke impela abantu abakhombisa nje ukuthanda, even izinamba zakhona ke impela zilapha phezulu and siyathemba ukuthi ke nazo izingane zesithembu abantu ke impela bazokhombisa ukuyithokozela njengalapha ku season 1. Kumele ke silindele nje idrama eningi lapha kuMpumelelo nezintombi zakhe, ngoba ke phela uMpumelelo waveza lapha kuthando nesithembu ukuthi ke ufuna ukushada itshitshi ezumfazi oqala, and ukhumbula ke phela ukuthi ke usenezingane nalezi ezinye izintombi, and lezi ezinye ke izintombi akaze kwacaca ukuthi ke kahle kahle zona wayithola ziyini, abaze bakuveza ke lokho, kodwa ngiyathemba ukuthi ke kuzovela lapha kuyingane ke zesithembu. Yizo kade ngikuphathele zona, ngicela ukuthi ungakhohlwa nje ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke nje danke, ngiyazibongela.